Yeah, deep in the woods, man. You know what it is? It's lento. Njengoba sekusela amahora ukuthi kufezeke amaphupho, ha? Njengoba sekusela amahora ukuthi kufezeke amaphupho, ngizwe iphimbo lingihlebela lithi ndoda faka umfutho ungasabheke emumva. Yes, bazokuphendula amabutho wey'ntuthwane bekubukele phansi umakama bafaka ibuko. Yezwa manje ivision yabeplayer abanye abakahlamba ubuso bakuzela ngobhici ngafunga babhekene nentulo bakhandela itulo twana bafuna uginqa nesitulo iplan iyafeyila umdala ngithi usendlala itafula. Irrelevant iflow irate izowela imifula ngizoba bandlulula kuyosha ikhotha sengwisimbawula ngiyahlaba ngedlulo nenalito sezosala ethunga King QNS yaka China ngibize ngobhuda. Nginelunda ngisabela imali yangibizi ngiyoloku ephunga ethe yangifike ngalenza iphutha ntwana uzungagijima indlela eyemalini rough boy dinga ushayele phansi. Road to the riches steady climbing up the hierarchy thina siphilipilo mibanzima siqalela phansi.